Ngithakatha yena unyolo namo. Sebenetha yini nkosami ingubo zami? Yathi qakatha mina. Hayibo, kwenze njani? Kuphi manje? Kwenze njani? Waqala mina kangaka kwenze njani? Hey, wemfasa inkinga ayiningi. Ziningi makwenze njani sisichela yini? Uyambona uGumede? Lo osebenza ngama-truck. Ngiyambona uGumede. Angithi uyambona umkakho ukuthi usele ekhaya. Ngiyambona. Ngizwa ngandlebe ngethiwa lapha emzini kaGumede ziyawumaya inkomo ensimini. Manje wena ukho nje egoli awuhambile ukhona. Lalela mfazi, umuzi mawuntekente kungabafana kuyazenzela nje. Ngeshoba, kuyazenzele nje. Angifuni ke lento engehle. Ehaba kodwa unehaba. UGumede akekho kwakhe, yikho unkosikazi wakhe ezenzela uyalamba phela. Wena uhlezi la egcekeni ubani ozongena la endlini songazi Manje mayilamba kusho ukuthi akahambe nikeza abafana abancane. Oh, ngophakathi wami. Mana ngisho nami ukuthi ku right lokho akwenzayo. Kodwa phela sengisholo ukuthi wena ungena kephi nondaba la sihlala la thina soba uthi ngingena emzini wami ke wami umuzi akumele ube intekenteke. Akumele abafana bangene esinomi kanjani. Abantu bayizothi siyathakatha lemkhuba yakho. Ungcono ngoba ngithakatha kwami ngithi emini kaBhayilanga libalela. Mamdephana kunamfana wasesuka ngase kuchela. Suka. Yes. Bafazi. Mina ngangithandana nento Ngithakatha yena. Hayi siyahlanya le ndlela kungafa abafazi. Ay mina nje ukusho ukuthi hayi ubhuti akaseqhubeka naye uma ingane yakhe. Ay mina sengi-right njengoba sengiphumile nje nasementweni ngabuyela ekhaya. Ingoba ngahlumeza kakhulu sengi-right sengisakwazi ukubuyela emuva. Suke yoba ngisicefe nje. Ngisicefe nje ngoba usuke engafoneki nengane yakhe. Akumazi ukuthi usokophazamisa mina usokongiphazamiselana emzini wami. Suke yoba ngisicefe nje na indoda yakhe ayikwazi ukukhuluma naye imtshene phela cha hlehla phela nanga umfazi enginaye mina. Mina I refuse to understand. Iyamthanda. Ebengakuveza nje ngakuyena ukuthi ukubekezela kwesinye isikhathi kuyayiletha into enhle. Ngeke bekezela. Ngenzeka ukuthi mhlambe yena wabona ngenye indlela kanti akunjengoba ecabanga. Mina ngangeke ngimsuse leThekwini ngimise emakhaya ngingamthandi. Angeke futhi ngimlobole ngingamthandi. Kusho ukuthi phela uzozayo phela olanda inkomo zakho ngoba mina ngithi engisakwazi ukubuyela emuva. Right ninabakashana kamenzi aphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophaphe ekhanda ninabakamisuZulu kaZulithini phansi eKZN la sinilethela khona uhlelo bukhoma olubizwa ukuthi wabuyelane ke emendweni igama lami King Sicaka ngokaluqa usuku nosuku esinevakashi zethu ezisixoxelayo ngeyigigaba zasemendweni so that nongangangeni ezokwazi ukuthi akhona into ekuthiwa ama red flags lapha asikene ke straight sibingelela sihambele sizwe ukuthi ungubani uze ngani sabona mama Yebo bhuti njani siyaphila njani ne siyaphila phela ngane yakwethu ubani lo uzama wangena isibongo zama ngene yebo uba ithaza zange omadlokovu madlokovu yebo madlokovu ngitshela dadewethu ngoba usabuke kusemncanyana nje ubuyiswa yini emendweni hey bhuti into ezimbuyise ebentweni ukuthi kuyashisa kuhlale kahle yeah kwenzakalani lapha nashiswa yini nginenkinga ebentweni ukuthi ngihlukumezwa uma ingane yamnyeni wami i-ex yeah kodwa uma wengane yeah ihlukumeza ndlelani la nje esisuke ngikhona mina ifuna ukuphatha nje ifuna ukuthi kuziwe ngayo yonke into yabona leyo vibe le noma ngabe kuthiwa kunomcimbi yonke into uyayivimba nje ufuna ukuthi yonke into nje yenziwe yena yedwa mina akakwazi ukuthi angiphi ispace njengomakoti walekhaya nami ngenze something ufuna ukuthi kubo yena nje obamba la abambe la ukugcina mina ngasanakho kufanele ngikwenze nami lokhu kwenza emzini kwakho yebo makunemcimbi ula uyangiphazamisa nje noma ngabe kuthiwa nje kunani kufike ini nayo ufuna kuba khona la ephithizele enze yonke into mana kuyona yonke lento eyenzakalayo bathina abanye khona wena umakoti wedwa lapha noma khona omunye wayekhona ukhona omdala usesithenjini yebo usesithenjini lo mdala ke wayihambela yena ke kwasala mina ke all right so laba abanye abakhona egcekeni abanankinga nayo yonke lento abanankinga yonke into nje beyibuka sengathi
nangumuntu owenza kahle kunami. Sure. Umyeni wakho ke yena uyakuzwa kuleyo party. Ngiyazama ukuthi ngimchazele kodwa manje umuntu engathi umuzwa kakhulu ilo waya. Mina akangizwa noma sengimchazele nami ukuthi hayibonakho ngihlukumezeka kanje uvele ngakuzwa lokho sengathi mina manje ngumuntu onamanga. Yebo. Ikhona igap mhlawumbe noma ake ngibuza straight nje. Umyeni wakho omdala konawe lengana nawe. Kuhamba kanjani? Uyena omdala mina ngimncane kunaye. Oh, so noma umbekela lezi zinto nihlangane phi naye? Nihlangane khona ngasemakhaya noma la emadolobheni? Sihlangane khona la eThekwini naye. Since wahambe ekhaya uke wakhuluma naye wamchazela ukuthi yini ekhamisile noma uzobuqala namhlanje mawuthi uhlangana naye. Ngangazama ukuthi ngimchazele, ngazama ukuthi ngimfonele. Kwasho ukuthi sinye isikhathi uyayibamba ifoni, sinye isikhathi akayibambi ifoni usuke ebhizi akayifoni into nje ephuma ngakimi uzoyizwa yena. Ngase ngibona ukuthi kayi akuvele ngishiye phansi ementweni buyele ekhaya. Okay. Thina ke sivamisile ukuthi umuntu mayezobe kudaba kanje simbize baba sikhulume naye nawe ukhona. Mhlawumbe uveze ulaka lakho na aveze side lakhe hleza mhlawumbe kube khona isolution esiba nayo. Ake sizwe ukuthi wena uzozizwa uyathanda ukuthi mhlawumbe sixoxe ekhona naye. Hayi bhuti ayikho inkinga ngiyambiza. Right. Sambeni wengane zakho ukuthi siyobona ukuthi siyamthola nobhuti lo okuthiwa ungumkhwenyana okukhwenyana kaSisi la. Uze sizokwazi phela ukuthi yonke into siyisolve ngendlela eqondile. Ngiyazi ukuthi mase sihlangane sonke usuke sekhona mamdephana naye eza nokwakhe ukubona ukuthi ucabanga ukuthi isolution ingahamba kanjani. Asambeni ngengane zakho ukuthi siyekhona. Dr. Salethuba ngibingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni Magasela. Kulolu hlelo kubafethu niyazi ukuthi usuke sibhekana nabantu abakade bevumelane noNkulunkulu bathatha inqumo eziserious thina singakayithathi esingakazi siyithathe base bayangena. Emva lokho bese kubonakala ukuthi hayi ngathi khona ungahambi kahle umunye umuntu bese yaphuma. Mhlawumbe ke sinesifisa thina as Black Life TV ukuthi sikwazi ukuthi labo bantu baphinde babuyelane mfethu baphinde bazwane benze lokho right. Ngoba phela ama challenges go wonke ubudlelwane asuke khona. So nina nivele kuthi nje kancane seniyabaleka. Ngibonga kakhulu ku King Luqa ayibo King Sicaka wakaLuqa. Nangu manje ngikhohlwa uKing. Afethu sengiyathakatha manje. Ngibonga kakhulu kuyena ukuthi angidlalele. Ngiyaqhubeka ngokubingelela ngicela ungithathele lethiwa ngibingelela ubhuti eseduze kwami. Angiwuthandi unciciceme mengisebenza. Sabona babunjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV uzosho nje ukuthi ubawa kwaba isibonga. Sanibona babukeli. Igama nguSandile wakamkhizi Sibongo. Oh, wakamkhizi Sibongo sakho? Yebo. Oh, awukhabazela kaMavofu ngiyadlala ngazi lokho uthi kuphela. Kodwa ke khabazela uyazi ukuthi uzokwenzani la ekhaya khona nje bakutshelile kancane ukuthi hayi lento leyo ibufonelwe lapha nihambe imayelana nento kanje. Yebo sisi nginalo ulwazi oluncane ukuthi ngibizwe uMangema la umakoti wami omncane. I love that. Usho umakoti baningi khona umakoti omncane usho khona omdala. Yebo kunjalo Nkosi. Hayi khabazela. Yebo. Iphila kamnandi nayitalela no 1 and 2. Kusho ukuthi ngathi sisalelwe khona esithenjini nathi. Omkhulu base beyitshala ke lembewu nakuthina ukuthi hayi mawunawo amandla woqoqa usondeze kumndeni ungahambi ushiya nje. Ngiyayithanda khabazela le ushilo yamandla. Yebo. Munawo amandla. Kusho ukuthi amandla khona la komkhizi. Impela nje ngoba naye uMangema hayi ngamthatha ngoba ngibona ukuthi hayi umuntu engingamsondeza ngasekhaya nakubeke umuntu wasemadolobheni. Manje uhanjiswa yini umakoti omncane bakithi? Niyenzani ingane? Dadewethu inkinga la ziqala ekuthenini ngiye ngaba nobudlelwane nosisithizeni ngisakhula nami njengomuntu okhulele emakhaya. Usisi lo umuntu wangakithi. Okay. Siye seba nobudlelwane sasisithola nomntwana. Oh. Umntwana usekhulile ngoba iminyaka yakhe la ko-19 kuyale. Usekhulile. Yebo. Yena kabalwa komamkhulu mamncane. Cha kabalwa ko. Hawu kanjani manje ushiya umunye umntwana usomzalisile umntwana wathatha abanye abantu. Ozoba eda baze kwakhona wesibili. Ke kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa sisi.
Okusho ukuthi umuntu owangithatha uyena uMangema nami mangifika ngasemadolobheni ngoba kahle kahle ngisuke emakhaya sengivele sengithathile Oh. umakoti omdala. Okay. Hhayi uma wengane lo engimshoyo. Okay. Shuthi ngokwesimo kwesomsebenzi ngamuvela ngaseThekwini nami. Wanjiswa yini uma mncane? Uma mncane ukhala ngey'nkinga la ukuthi hayi engathi uma wengane uyamphazamisa mina senginake kakhulu yena ngokubona kwakhe. Oh, mengisathi ngisalapho kuyiqiniso lokho uthi ngokubona kwakhe. Dadewethu ngizoyibeka kanje lento. Abantu besifazane abanye bayahluleka ukubekezela noku-understand-ana bebodwa. Okay. Ngoba uma ufika kwawena ungafika nje ufikele emzini. Uzofika uthole kunodadewabo umkhwenyana. Unabangani naye angisho ukuthi lo ngikusebenzisa mhlambe ekuthenini ngiveze iphuzu lokuthi naye uma wengane ngamthatha ngoba nake umngani nodadewethu kodwa umuntu osondelene nodadewethu. Okay. Yebo manje akulula ukuthi ngingamphushela le ngesimo sokuthini umuntu wasendaweni nasekhaya umuntu abamazi kakhulu ngokuthi mina ngizwani ke nokukhuluma sesiwami. Ngumuntu ongakhulumi nje kakhulu. Ngiyakholwa. Yebo. Ngase ngibone ukuthi angeke ngikwazi ukuthatha lo muntu. Ngoba manje use-close kakhulu nabantu basekhaya kunezinto engeke ngikwazi nami ukugcina sengiyilawula. Okay. Nje kuyi-relationship ke ziningi iy'nkinga nawe uyazazi mntakamama. Yebo. So uma ngemaka ukhala ngaloko ukuthi hayi ubone ngathi umuntu onakiwe uma wengane kodwa ekhona umakoti omdala engakaze akhale ngaloko. So ukakhale yena kodwa ke Waze wahamba. Isinqumo sokuthi ahambe safika kuyena kushuthi ngokubona engathi akanakiwe me reporter. Kodwa inhloso yami yokumisa ekhaya kwawukuthi ngimfake naye abone ukuthi umakoti omdala uhleli kanjani njengoba ehleli nje okhona ngeke ahluleke nawe ufika abambelele kuloko okwenziwa ngoba phela uzomyalela nokwenziwayo zonke izinto zasemakhaya. Into engiyibukayo kodwa emshaya kakhulu ukuthi ukhulele emadolobheni. Yasenzeni njani baba Mkhize? Ngokukhulu uthobeka angivele ngenze kanje angifuni ukulalela isitori esisodwa mina kuyangihlula. Ngiyalizwa iside lakho ake ngimbize ngoba yena useke wathi nqamnqam noKing. Mase fika la noKing umama bese siyakhuluma nani naye khona sizwe ukuthi lokho okushoyo ngempela ngabe kuyiqiniso yini naye lokho okushoyo yabo sibone ukuthi singakwazi ukuthi iqhubeze yini lento aphinde umakoti abuye aphindele lapha yakamkhize. Kulungile mesenza kanjalo? Hayi mina ngiyibona inkinga ngoba kwakona ekuhambeni kwakhe uyena uyithatha isinqumo. Ngiyabonga. Sifuna ukwazi izizathu zakhe ozangampela ukuthi yini lenzo sagcina sethatha isinqumo sokuhamba. Simbuyisele emuva osiyamiyeka sithi hayi awachithwe lamanzi ayikho lenkukhu. Hayi asizwe izizathu zakhe. Thank you so much. Mbukelo Black Life TV yasingawapholisa amaseko. Njobe sichazile kuba uMkhize udaba lakho alibeke eThebeni. Ake ngisondeze uMike King. Ngizwe ukuthi yena nomama abakhulu bebagcinaphi. Sokwazi ukuthi lo mndeni lo waMkhize uphinde uqhubeka ozivele baqhubeke nje bavele umama ahlale la ahleli khona nobaba ahlale la ahleli khona. Mina ngeni Magasela asimlando King. Right, asiphinda sinamukele ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelani emendweni isigaba sethu ke lasihlanganisa khona amakhanda sonke ke sibone ukuthi ubuchopho bona masebuhlangene besebenza kanjani. Angibingelele ngapheshe indlovukazi buya. Seswatini nomla. Nondaba ngilana. Okay, welcome. Yazi ukuthi uthe uyaphendula mina ngisayilula kancane. Qalazana. Hawu. Nabantu besilisa ngale nje ubuqalaza. Hawu. Ngikuzwile futhi ungikhohlwa. Hawu. Kodwa ukhuluma nosisi uyangikhohlwa. Yazi indaba ukuthi khona igama esekuthi angibize ngalo bese ngiyakhumbula emsebenzini. Oh, hayi, qhubeka, wenze kahle wakhohlwa. Thank you. Ngibikelele nami mbukelo weBlack Life TV kwisigaba sesibili. Sicela ukubingelela umndeni wakaMkhize sanibonani. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Hawu, uMkhize nenkosikazi wakhe madoda. Bona nje ijuwe. Yeah. Ni right ke kodwa ke uzamazwa amuhle makoti. Ngiyabonga sisi. Ingane ezazalwa imbethe. Ufumbethe. Lalela.
Okay, angazi King, ngiyacela bandla. Awusilide Ngiyenzani? njengenhloko. Oh, angibekele bhuti wami uGrand. Ngiyaphila mfowethu njani? Ngani yakwethu sikhona. Ngiyezwa la kuthiwa insizwa kokhabazela. Yebo, awogcwaba. Hayi mfowethu ukhanya masesiswini ngiyakuzwa ngani yakwethu. Ukanelwe mfowethu. Yebo, Uye umakoti la. uyu makoti. Kuthini enhlizweni mawumbuka? Eyi, kuyabuya kona phela ukuthi hey. Hayi mfowethu la kamakhona akaze aphinde angami. Oh. Hey, bayiwena nje Mkhizi wazalumbethu. Ay. Umkhizi uzuthatha unkosikazi wesibili wena uvuke ngozama. Ngempela. Unehlo ke kodwa ukhabazela. Hey, unenhlanhla ke nje futhi zama kwenze njani? Right? Sadini yamothule. Angikho right sis. Ya yini kangaka ulako lingaka enkosisi. Ubaba kenzini kahle Nkosi yami? Ukuhlukumezeka nje ebhekene nakho. Bakwenzani mina ngizwanga owangitshela bandla ngiyacela sipho sami. Sasichazela yena, mina ungichazelile, uchazela yena. La engishadele khona sisi abangiphethe kahle. Ilokhuza intombi kamnyeni wami, mayengane kamnyeni wami. Intombi noma Uyi-ex ngizothi i-ex kulabo i-ex. Hayi akangiphi kahle emzini uyangihlukumeza yonke into nje ufuna ukuthi kuziwe ngayo sisi. Noma ngabe kuthiwa kwenziwa imicimbi yonke into nje ufuna ukuba oyena nje ovela phambili ufuna ukuba oyena sengathi uphethe lekhaya sengathi mina ngiyahluleka umakoti nje onganamsebenzi walutho lekhaya. Manje lento iyangihlukumeza lento yakhe ayingiphethe kahle ingakho ngibhalile ukuthi ngicela ukuza lekhaya ngiyochaza lenkinga enginayo kuhlukumezeka ngoba hayi intombazane ayiyangihlukumeza ngifuna ukungasho. Ima wemangema Umkhize mina khonta ngitshele yona lawe King. Uthe uzama umakoti omncane. So le ntombi le usho uthi intombi noma ushuma mkhulu. Iloku i-ex uma ingane yakhe. Okay, she's bakhuluma into efanayo. Umkhize King unonkosikazi omunye umdala. Pho wayi ukuthi Bese ba noma wengane. Uma mdala ebekhona. Noma unawazi ukuthi wahamba. Mina ngazi ukuthi uma mdala wahamba. Hayi Mkhizi. Ukhona mamdala noma wahamba. Hayi ukhona. Nawe nenkinga efanayo yini ngokubuka kwakho zami? Kusho ukuthi khona into eyamhambisa umamkhulu ngoba ehlukile kunesami story. Lesi sakhe story umamkhulu wayesatha kanjani? Sasimhlukumeza nje basikuhlukumeza wena. Naye besimhlukumeza kodwa kukhona okunye futhi okumhambisile okungafani nokwami eceleni. Kodwa kuthiwa usebuyile Chomi, sekusele wena. Usukusele mina impela ke lapho. Ima-ke mina ngifuna ukwazi ngifisa ukuthi ngibuze lento ukhona nawe King. Yeah. Khona mawukuthi ngiyaphaphalaza ubuye ungidonse yabo. Ngingathanda ukwenza le show ngathi inkinga zomndeni ngithanda ukuyenza ukuthi yabo ube khona nawe. Mkhize mfethu. Uma wengane ungena kanjani ngaphandle ukuthi I don't understand why ungakwazi ukuprotecta umuzi wakho kubantu bakhokhelile to umuntu owadecide wayichuzela wena ukuthi awufuna bonkosikazi wakho. Yini yenza ukuthi kube nzima ukuthi la sisumkhiphe emagcekeni? Dadewethu ngicabanga ukuthi nawe njengomuntu osethe ukukhula uzoba nalo ulwazi la lento engizoyishela uma kuthiwa uyogana sisi. Ngisho ngakuthiwa ufike kulelo khaya ubulawa abantu. Ngiyalinganisa ngisho ukuthi njalo. Asikho isidingo sokuthi ufike wena uthi hayi akuyeka abantu abangabulawa manje. Ngoba wena uzogana. Ngeke nje ngiboshela imizi yabantu isibongo. Sengiyaphuzwa into lokuthi sisi la kaMkhize kunomthetho wakaMkhize. Othini? Othi umakoti wala kaMkhize kumele enze okwenziwa lekhaya. Uma engakuzwa lokho nami ngeke ngiphule imithetho yasekhaya ngenxa. Okay. Yibi imithetho kaMkhize yini le kuthiwa fanele yenziwe kaMkhize? Cha ukuqala nje umuzi nomuzi sisu kuyafika nombani.
Yabo. Unomba ubiza uma ingane yakho uyena lo nomba. Cha, ngizama kahle kahle mina ngisuke ngimprotector wena sisi. Protector ba? Uma ngema la ekuthenini ngingabe sengathi mhlambe ngimveze umuntu omubi kunezinto ezimhlulayo kahle kahle zasemakhaya ngakuveza nje lokho Akulona ihlazo lokho. ngingasebe njengokuthini umuntu okhulelele emadolobheni Sure. makuthiwa kuyokhiwa amanzi uzobona engathi uyagqilazeka yabo Oh. ngisuke ngingekho-ke mina bebeyokha amanzi basuke behamba bona Bodwa. ngisuke ngingeke futhi ngithi hayi ngoba kukhona loya uma wengane ayijika amangema yabo and ngumuntu wesilisa mina ukukhuluma akuyona into engiyijwayele kakhulu Uma wengane lo bamkhonzile sesibaba. kakhulu. Okay. Ngesikhathi ukhetha umakoti lo oseduze wakho nje umakoti wesibili. Babevumelana nawe? Kahle kahle nje ngizokuveza mfowethu lokho ngingakugudli ngoba la siyalungisa sona Yeah. bona babebhekile ukuthi mhlambe ngizothatha yena Uma wengane. wengane Okay. yebo. All right. So makoti tshela mina ngana kwethu. Yini yakwenza wavuma uba sesithenjini wavuma ukuthi ugani baba ngoba ngiyabona ukuthi ubaba uthe kukhula kunawe wena umncane ngempela hayi le uthi umakoti omncane umncane ngempela. Yini le yakuheha yakwenza ukuthi no noma kunje ngiyangena la. Okay bhuti wami, into engayisho eyadala ukuthi ngiyinikele kuyena ukuthi angishade ubomakoti wakhe. Ngabona nje impatho wayemphatha kahle. Yonke Yeah. into mengicela engenzele yonke into engiyifunayo. Ngabona ukuthi kusho ukuthi sengaba ready ukuthi ngibe umfazi wakhe. Okay. Ngoba uyajabula. Ngoba ngiyajabula yonke into engiyifunayo Ngiyayithola. ngiyithola ngiyaniseleka futhi. Ngaleso sikhathi wawungakazi uye emakhaya. Emakhaya ngaya bhuti. Emakhaya wangihambisa ngaya emakhaya. Nami ngifike emakhaya ngabona ukuthi la kwenziwa nje kanje. Nami ke ngafe ngenza nami konke ngamandla ami. Kusho ukuthi abangithandanga, kusho ukuthi Banganeliseka. kusho ukuthi abangithandanga babuka nje sengathi ngumuntu mhlambe osemncane kakhulu ozohluleka ukwenza izinto ke. Bathanda lo waya. Okay. Umnakweni lo umficile bekuphethe kanjani? Bengiphethe kabi. Kanti? Bengiphethe kabi umnako ethule ngimficile. Lo mdala unkosikazi akithi. Yeah. Hayi bengiphethe kabi noma nakho benawo nje amamuda akhe umbona kusenye isikhathi kodwa benganakho lokho ukuthi uyakhuluma mhlawumbe uyena inkinga yakhe nje ufe wangiphatha kahle wangimuke kodwa nje nakho lokho ukuthi unamamuda akhe. Okay. Depo. Angazi mina kodwa ke engeke ngikubuke entweni esukufana nale ila kufanele khona indoda ime ekuthenini nakho la ngidefenda khona umuntu wami because ngiyafuna ukuthola nakuyena ubaba ukhabazela ukuthi yini umehluko phakathi kama wengane lo wakuthiwa kufanele uthathe yena ngokusho kwabantu nalo Mamncane yes. yini yenza wachuza lo wayeka uma wengane yini laba off ngayo uma wengane uthi cha iyona yenza wamshiya. Mfowethu nje ngizobeka nje ngikucacise njengoba ngike ngachaza ukuthi mina ngumuntu nami okhulele emakhaya right kodwa ngithe mangifika emadolobheni kwakhona nami engikubonayo kumangema ukuthi hayi kona ngumuntu osemakhaya kodwa ngiyakudinga ukwazi nangempilo yasemadolobheni. Okay. So bazokwazi ukubhalansisa ngibe nayo osemakhaya amfundise owasemadolobheni nalo osemakhaya amfundise lo wangasemadolobheni Ngoba impilo yakho vele seyindaweni ezimbili. nje. Okay. All right. Ngiyasizwa isizathu sakhe. Mina sengigezekile angazi kona mamdepa. Ngiyachazela ngathi uyarelate manje Jom kwenze njani? Ngiyacabanga. Kamkhizi. Isangomndeni wami. Isangomndeni wamkhize angirelate ngekusengomndeni wamkhize. Khumbuza inciko. Ichazwa ilokhuzana sakhe kuchaza kwakhe. Ukubalansisa. Balansisa ukuthi ngoba mangifike lokushini ufuna ukukhuluma ulimi lwakho ngilekelela umakoti mangemakhaya umakoti yabo into kanjani. Okay. Ilokhuzane my biggest concern kule issue kule case ukuthi ubaba kamprotect uMamkhize. Bani mangema. Noma ngabe kuthiwa kwenziwani noma kuthiwa uzwenze example wasiyazi nawe sisi ngoba usukhulile ukuthi angiyazi
angifuni futhi ukuyazi lento ngi-understandisa yona ukuthi kufanele ku-understand ukuthi kunoma wengane othandwayo la ekhaya. So kusho ukuthi nathi fanele siqhubeke sithanda uma wengane kanti uzowenzani akasahlaleli ingane phela umuntu unengane na-19 years. Isadinga leyo ngane ukuphelezela uma wayo kungashoniwe. Uzokwenzani emagcekeni emzini yabantu khona amakhosikazi awu-2 wonke. Eyasazi. Wayethi uzokwenzani wakumbuza ngemo. Ayifana abuzwe indoda yakhe uhlangana phi imvotsa le fanele kisho. Uzombuza thini mangema. Mhlawumbe wakanifikisana ngamagama uzombuza ufunani kwami. Usuke uyobanga isicefe nje. Isicefe nje ngoba usuke engafoneki nengane yakhe. Akumazi ukuthi usuke ophazamisa mina usuke ongiphazamiselana emzini wami. Usuke uyobanga isicefe nje na indoda yakhe ayikwazi ukukhuluma naye imtshene phela cha hlehla phela nanga umfazi enginaye mina. Mina I refuse to understand. Iyamthanda nena. I refuse to understand ukuthi ubaba akwazi ukukhuluma. Kodwa uyazi enye into ebuyihluphi mhlawumbe nawo kids uzongifakazela. Lento yokuprioritize ifamily kakhulu. Iyakwenza ungabi nazo inqumo zakho nje. True 100%. What I think uba umkhiza nakho unaso isinqumo sokuthi ngifuna umakoti eThekwini, ngifuna umakoti esemakhaya but into angayidluliseli kubantu abaseduze kwakhe. Into egcina yena sifuna eyenza ukuthi ke bene access kama wengane thangene. Because eThekwini omakoti bakhona abanye bakazi ukuthi isizulu senziwa kanjani. Emakhaya bakwa mhlawumbe mawangane nje uNtswempu lento kwenza isizulu mangeke. Yebo uyasenza yini. Wena usukubukela lapho. Suke ngibukela ngoba phela yonke into ufuna ukuthi kuziwe ngaye. Mina suke ngibuka ke yonke into ke. So Kabazela wena wenza kanjani ukulekelela umakoti wakho lomncane ukuthi afunde phela ezintweni lezi othi ufuna zazi semakhaya khona wakwamsiza ngakho? Njengoba ngisho nje mntaka baba uthi mina lenkinga esikuyona akufanele ngabe sikuyona uma ngema uhlula ukubekezela njena njengomuntu ozovusa umuzi kababa. Ubekezela kuyini? Ubona lokho akuficayo mfowethu kusasa kuzofika umzali akhuluma ukuthi abuye mangema athi umzali wakho usethe manje sefuna ngixoxe umzala manje. Cha sakubekezelelo kwamzali uma wengane inkinga kusho ukuthi usamsheba baba sikhulumeni iqiniso. Usamthanda vele. Namanje futhi usamsaya. Akajole noma wengane yakho njengoba ingane ina 19 akaze ajole namuntu njengoba iskini. Uyamjolela. Engazile kumina. Uyamjolela nje. Engazile kumina. Uyamjolela. Uthi usuke Engazile kumina. kodwa semagcekeni wangena ngawo ngenxa yengane. Phela wena introduce lo muntu ekhaya. Uvuma kanjani ukuthi angene emakhishini enzonke into? Ukuthi asamthandi. Kusho ukuthi usamthanda phela. Mayengane phela afana naye azi ukuthi lekhaya asadingakala. Mina yazi ikuphi engikuvikayo la ukuthi kube ngathi ukufika kwakho ukugxosha abantu bese kunabantu abangamukelekile wena usaba uma ingane nakho kusho wakuhlisa phela. Awuyamtatazelela masifikile. Thula akabasaba abantu. Akafuna uma wengane. Mayengane uyamthanda uyamvikela. Manje ukhabaza zama ucasha ukuthi akafuna kube ngathi uxosha abantu mayefika. Because nakubo ukhabazele njengendoda fanele abatshelo sisibakho ukuthi ngiyazi namthanda lo muntu kodwa ngifuna ubudlelwane bami nabantu bami engibakhokhelile bungabi right because of luma wengane. Naye unendoda yakhe akukona ukuthi uhlela kanandoda. Niyayizwa lona. 2 ngabe sebamfundisa emzini usisi ukwenza isizulu ukube lo mama akekho. Manje yena uyaphapha. Qinisile nje uyacika uyaphapha unesicefe usemzini abantu sezenza isizulu asakwazi ke thina manje ufundisa usesofundisa obangwa phela uthi uyakwazi ukwenza umabani isizulu akasambe senze emzini wakhe naye. Enye into ebalekile ngomakoti banamhlanje ufuna siyicacisa ngaza ukuthi yabo lento okuthiwa umagotshana yayingena amasekunje ukhona umuntu owakuphelezela yogana wakulekelela ezinye zezinto nje owusisi wakho umngani wakho something. Yebo ukhona wangiphekezelayo. Unalo ulwazi lalezi zinto ongazazi? Yebo wangifundisa wathi kwenziwa kanje. Aha. Kwasho ukuthi vele phambili vele abangithandisi. Yebo Oh not uthona amangema okwazi at all inkinga ukuthi mawusukwenzile still abaneliseki. Abaneseki bathanda lo waya. Okay. Zabalenza practical. Nayo Ufika lapha sebeyamuphaphela. Bayangiphaphela bangijwayela kabi nje. Kahle nendoda yakho naye ikwazi ukuthi imisayidini lami. Ukuthi ithande mina njengomfazi wayo. Incame ukuthi ithande ex yayo.
Kodwa into engikhathazayo intokazi isagqoka iphili ifana neduku. Abanje. Isayifila ezimakoti. Ngiyabahlonipha namanje. Okay. Usuwajwayela noma i-outfit ithini vele indaba yakho ne-outfit namhlanje? Hayi mina nje ukusho ukuthi hayi ubhuti akasaseqhubeka naye uma ingane yakhe. Hayi mina sengi-right njengoba sengiphumile nje nasementweni ngabuyela ekhaya. Ingoba ngahlukumeza kakhulu sengi-right sengisakwazi ukubuyela emuva. Uzizwa kanjani bhuti ngalesi statement samama? Kona phela angeke umuntu uzumenzisa into angayithandi. Usudedile. Kodwa ebengakuveza nje ngakuyena ukuthi ukubekezela kwesinye isikhathi kuyayiletha into enhle. Ngeke ngibekezele. Ngenzeka ukuthi Ngeke. mhlampe yena wabona ngenye indlela kanti akunjengoba ecabanga. Mina ngangeke ngimsuse leThekwini ngimise emakhaya ngingamthandi. Angeke futhi ngimlobole ngingamthandi. Kusho ukuthi phela uzozayo phela olanda iy'nkomo zakho ngoba mina ngithi engisakwazi ukubuyela emuva. Kusho ukuthi wena-ke woza-ke ekhaya olanda iy'nkomo zakho-ke. Ngoba ngiyasho ukuthi engisakwazi ukubuyela emuva ngiyahlukumezeka kanje. Wena lokho ukuzwa. Kusho ukuthi umuntu omthanda kakhulu i-ex yakho kunami. Kubalulekile ukuthi umuze umuntu methi into Awungijwayela iyamhlukumeza. kabi nje lokho. Uma ungafuni ukuyilale kuyizwa leyo nto ukuthi umuntu uhlukumezekile, kahle kahle usuke ungamthandi ngendlela efanele ngabe umthanda ngayo. Yeah. Because umuntu Yes. umthanda ufuna ukumbone ezubuhlungu. Funa ume esayidini lami. Phela le khaya ngize ngawe. Ngenze njani ngimgxoshe mefike uma wengane. Noma ungakwenza kusawunde kambi vele fanele ngabe kade wamgxosha. Yebo. Usuzobuza kuthini? Yeah. Yebo sisi. Yebo. Kwakhona-ke Yebo. mfethu ngoba wona umuntu wasemakhaya. Ungena kanjani esizulwini umuntu akakhoshelwanga ngisho indibilisha azenza isizulu. Awuboni kuwuqina ngoma ingane. Ngombina phela awuphaphile. engena lapha Phela emsamo. akachelelwa nganyongo lo muntu Usenza kanjani akabekwanga ezweni? emadlozini. Uma wengane uyine yena tatazela emakishini kunemicimbi khona semngcwabeni okhona. Ufuna ukubukwa. Ufuna ukubukwa phela ukuthi yena uthandwa kakhulu ekhaya uyintandokazi. Uthando usisi. Ithanda osisi bayamthanda kakhulu abudlula mina. Kodwa Nokuthi ufuna ukubuka ukuthi naye indoda yami yonke into engiyenza ufuna Uma- ukuphithizela indoda imbuka. uma nama ngemuyimisele ngokufunda izinto wena phela usuke emadolobheni. Ha. So mufuna ukufunda fuwehlele ngenzansi. Hayi ungeke hayi Angeke fault. ngize ngenze lento leyo. Ulalele njengomakoti. Ngeke ngize Hayi, ngenze fault. lento leyo. Kuba umakoti Ngeke. abuse kanti. Ngeke. Hayi akumele ngabe kubanjalo Ngeke. into enothando. Uhlukumezeka phela lokho phakathi. Njobe ethi Uma kuwukuthi akabekezela. Njobe bebekezela uyamlimaza. Angeke alanda Papa iy'nkomo message- zakhe. Uma ukuthi ufuna ukulanda iy'nkomo zakhe hayi landa iy'nkomo zakhe ekhaya. Ngiyafudumala ke manje. Ebe right. Mina ngeke ngisakwazi ukubuyela khona emintweni. Sengi-right ukuhlukumezeka kwakhona. Kodwa uhlukumezwanga yimina. Hayi, Wena, part wena of nje what? uhlukumezile nentombi yakho. Khombisa ukungijwayela nje kahle hlala Fanele ningiboni umprotect. yakhanyisa. Sho. Alizwa ke lokho sithi uyalikhanyisa. Right. Ungijwayela kahle. Hayi lo kana umkhize ngalo lokushini. Wemkhize. Yakhanyisa. Indoda Hayi. umsebenzi wayo ukuprotect. Manje wena le part Wey, yokuprotecta akanandaba-ke nami lo. Uthanda uma ingane yakhe nje kuphela. akamthathanga ngani phakathi menza unkosikazi. Yilo nto nami hleze ngiyibuza yona. Kuthiwa kufanele amthathe phela amenze umfazi wakhe. Ayeke mina phansi. Maningi amadoda leminyango. Kodwa le ndlela okhuluma ngayo awukhulumi nje ngayo mase usenendoda nababili. Phela nayo into yokukhuluma kanje indoda kuyiba ngithi be off. Noma ngayithola indoda bhuti akasahlangani nami vele. Cha ngisho mina wena makhuluma nomkhize your tone. Uyayiqaphela yini na? Yebo yona ngiqaphela kodwa ayi Angihlaphe mangithi ngiyabala usho 5 noma 6 uthi ukujwayela kabi. I don't know noma mhlawumbe into ejwayele lokumtshela yena face to face ukujwayela kabi because nayo phela iyayifaka into off. yebo Agcina seprefer lo muntu othi wena uyahlupha. hayi ngamhlonipha kakhulu. Waze wakhathala. Waze wakhathala bhuti sengikhathele nami ngomuntu ngiyaphefumula. Ngamnika nje isikhathi sakhe ngamnika indima yakhe kusho ukuthi wayichitha yena. Hayi manje sengikhuluma nami kanjani manje. Bani kahle kahle ukuhlukumezayo. Yebo uhlukunyezwa odadewenu noma ngangani nakho kodwa ukhala ukuthi Naye. wena umeseki. King indaba ungambali naye. Cha mhlawumbe siyela afuna ukuya khona. Okay. Ukuthi ke ake sithi ke mkhize wena umhlukumezi kodwa into ekhona ukuthi wena njengomuntu afike ngaye fana ngabe usesayidini lakhe awukho awuveli nalokho uthi wena
awukwazi ukuxosha abantu ngenxa awufuni yena abe mubi kube ngazi ukuthi ufikela kwaxoshwa abantu uyenza lento ibuye ngazi into right. And no mntaka baba kunezinto engineshow nawe futhi naye uma ngemazazi kunezinto angeke akwazi ukuzenza wayena ezasemakhaya ekufanele azifunde ngokuthi ehlise umoya. But umthatha umazi vele ukuthi ngeke Oh, azafithe and uma ingane uyofundisa. yakho. Hayi Uma ingane yakho kufanele ngiyamshintsha afundise ukuthi mina. akaphila impilo yasemakhaya kodwa mase emakhaya akabhilonge emakhaya. Angeke ngikhona ngikwazi. Njobe semakhaya nje seThekwini manje njobe eqhubeke kanje udlala ngomntwana. Khabazela Hayi. udlala ngongozami. Udlala ngami nje vele sisi. Kusho ukuthi wena uqonda ukuthi uma ingane yakhe afuna ukufundisa izinto zesisulu mina ngoba ngiyahluleka kuzona. Hayi akangiyeke phansi futhi Hayi kufanele ma aqhubeke. wengane ukhona nje umnakwena umdala. Nawe unamamuthi nje. Naye ngangifundisa kanjani naye neconsi lakhe ngoba naye phela unekhanda lakhe. Uthi akekho ozokufundisa wena ufuna ukufundiseka kushuthi. Hayi uzobheka uGoogle akukho yini lokupheka izulu kuGoogle. YouTube. Ayo makoti baselokishini No akukho thembile YouTube. uGoogle. No ku YouTube I'm so cold ukuthi Just imagine upheke Google isiZulu. how to make isiZulu. Uzokusiza no YouTube. Yo nganza kwethu kulungile. Asabuzi Le ndaba lokubheka. iyabonakala ukuthi impela isiphetha ngaleli elakho lokugcina Ntombi lithini awusayiboni buyela emzini wakho. Hayi mina bhuti engakusho kakhulu ukuthi ngiyabonga sengi-right ngomendo. Akaqhubeke nempilo aye phambili nami ngizoqhubeka nempilo yami. Sengi-right nje nokuthi ngibonge umakoti wakulo wami uSikamkhisi. Sengiyabonga. Baba wena okwakho kuphawula your last Ngihlukumeze statement. kakhulu Hayi engisakwazi mina ukubuyela. engakusho nje mangema mina ngisavula izandla. Ngosusuwehlile iconsi angabe iconsi lele lenza ukuthi ungakwazi ukulalela noma ufundiseke. Awuyobuya futhi sihlale phansi sikhulume mina ngivula izandla. Angazi ngangakuthanda. Kodwa kwamanje ngiyabona ukuthi ayikushuthi nawe kusakuningi nawe ukudinwa noma ubone ngathi awuphathekile ngale ndlela ofisa ngayo. Kodwa ke mina ngangeke ngikuthathe ngingakuthandi. Ngisavula izandla nje namanje. Hayi nganza kwethu Hayi mina ngiyaxolisa engisakwazi ukubuyela. Ayi. Ngiyeva sengi-right. siyayibona nathi ukuthi hayi inqola ihambe. Hayi ngiyabonga. By the look of things uma ngemhlukumeze kakhulu Ayi, babenza ayi, ngathi ayi. akabone bona. Hayi umendo So, uyashisa ngeke sisi. Abantu besifazane are good reciprocators. Lento yenza kuyena uyayenza uyalokhuza kuwena. Njoba ngimuzwa ngathi useyadelela nje wathi ucomplainer king. Ngenze ukuthi kuningi kakhulu okwenzakalile engayitholi le protection ekade idinga from uhusband wakhe. And ukhumbula ukuthi njoba ukawachaza no husband ukuthi uma wengane uzwana nodadewabo. So yabo ukuthi mina nabantu abaningi against and uqhamuka eThekwini yedwa. Nesikhathi sokufunda ke lapho ngisho noma kuthi uyafunda usungafaka okuronki ugcine ngokuright ngoba phela vele abantu bebengakufuni ngisho noma ungenzani bebengakudinga abakudingi. So umuntu omlethile uyena kade kufanele ami naye amprotecte bese yabatshela kubo abomuntu ukuthi okay la uzokwenza ukuthi nokuthi nokuthi akwenza kanjalo. Mina ngokubuka kwami futhi nakhona I stand to be corrected. Hayi khona kubuya kuyinto kanjalo. Ukuthi ke kuphela ke nani mangema mani choose ukuthi niyemendweni. Yazi into kunezinto engiyane ezithanda, kunezinto enizoyithanda. Kulezi zinto engiyane ezithanda nizokwazi ukumelana nazo before. Ngoba leyo ukuthi ungaka ngeminyaka kodwa usumuntu obuye emendweni enye nje into ezohamba lokho ikubheca njalo. Hayi wabuye emendweni as if uyisahluleke kanti ngempela into ekubuyisile. Iyona into ebikuphatha kabi nobani ongakakwazi ukuyimela. But engikufisa mina ukuthi noma ngathi uyameka umkhize hamba ke manje uyothola icounseling hlale phansi uxoxe nabantu abazazi izinto just to prepare umqondo wakho ukuthi mawudlula uya kwamanye ama relationship ungashayi abantu abangahlangene ngamacala kamkhize ngoba most of into kanje igcina sekunabantu abalimalayo ngenxa ukuthi wona walinyazwa umkhize sombe ulimaza wonke umuntu makenza into encane dayo usefuna ukumqhatha noma ex akhe nama ex akhe yabona yonke le nto le so engikufisa ukuthi after lento zama ukuthola usizo Khabazela. Yebo. Fisa lentanta baba okulandela sibone ukuthi mhlawumbe indlela iyani. Hayi ngiyabonga mntaka.
Alright, ngenza ukuthi asibonga kakhulu la ohlelweni olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni. Sesicela ukuvalelisa-ke. Mamdebane, sambe ntombi. Bangakhohlwa ukusubscribe, abalike, bashare, bakommente ilokho nje engikufisayo. Siyabonga. Peace. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikupha imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.